ngeenyawo zenyama kodwa zobonakala ngeenyawo yamoya sihamba negidigidi zeengelosi because right now uNkulunkulu asanomikhaye bazokwehlela ukuba besolwembe emhlabeni ukuze wasaya ushana nama uthana baba ithala thana babi microphone saman uthana mama mama ila thala thamos ushina mama mama ana mama masi shana bona na mata shese koya this is what's in the matter ola mama mama uyole wele shana mata shana mata mama mama shana mata shana mata hasana yaya shana mata
ukuthi masiphakamisa izandla zakho ukuze ukwazi ukuma nokumela ama-Amalekites. Haleluya, haleluya. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga for the scroll that we are eating kule ndawo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi asikwazi ukwehlela phansi singasidanga iscroll osinikeza sona kule ndawo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi sizokwakhiwa, sizoqiniswa. uNkulunkulu wethu onamandla. Thank you, Lord. Hallelujah. Sasiyadilika bazalwane, kodwa sikwazi ukwehla uNkulunkulu engakhuluma nathi. Asikwazi ukwehla singamzwa uNkulunkulu ukuthi ubezothini kithi. Thank you, Prophet Mdletshe, umuntu kaNkulunkulu, baba wetende lokuhlangana, umhlangano omkhulu lapho ehlanganisa khona ibandla ukuyofuna uNkulunkulu. Celile ukuphuthuma abazalwane ngoba baphuthume ePotchefstroom njengamanje, kodwa ushiye nanku umyalezo inkosi emnikeze wona uma sesukile la ukuthi ama-intercessors bonke uNkulunkulu kuyakhuluma nawo ukuthi emabandleni la ekhona angayeki ukuthandaza noma eseza ukuthi amandla aya angathi ayaphela, kodwa ame athandazele ibandla, athandazele iy'ngcebo zikaNkulunkulu. Nanamhlanje-ke bazalwane, once again uNkulunkulu sihambele nakuyo le ntaba. Sibonga abazalwane abaphuma ePotchefstroom. uNkulunkulu kukhona umnyakazo omkhulu lapha ePotchefstroom. Intaba yasePotchefstroom, thank you so much Mthembisi. Khona phakathi kwethu abazalwane ahamba nabo. Siyanamukela kuyo le ntaba yasePietermaritzburg. Siyakholwa abazalwane uNkulunkulu ukuthi lezi iy'ntaba ezivukayo is not a fashion. It's not a fashion. uNkulunkulu ungitshelile wathi le nto yamatende iphele isikhathi. Le nto yamatende ivuselele isikhathi sayo sekufike la sinqamuka khona. Kodwa uNkulunkulu uzophendula abantu ngemithandazo. Haleluya. Ngivumeleni-ke bazalwane ngamukele ubhuti ukhona phakathi kwethu, umuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu amsebenzisa kakhulu kulezi zinsuku. Uma ngihleli ngibuka ukuthi ubani umuntu kulesi sikhathi siphithizela kanje ongeza kule ntaba azokhuluma lokho kuvela enkosini. Inkosi yasisingithumela kuye ukuthi ngiyozehlisa ngizindlale, simucele ekubhizini kwakhe kwischedule sakhe esibhizi ukuthi eze kule ntaba azokhuluma izwi likaNkulunkulu. Ushadelwe nkosikazi oyedwa wesifazane egameni likaJesu. Hambile bazalwane ukuphuma kude le Richards Bay. Drivile nje wathi bude ngizodriver. Ngathi bude ngiyacela. uNkulunkulu yamsebenzisa abazalwane. Mhlaba wonke South Africa uyashumayela. Mawungena la kulezi zinto zabantu abasha ezichofwayo, oma YouTube, Facebook, uyamthola uNkulunkulu emsebenzisa. Ngivumeleni-ke ngamukele umvangeli ubaba uKhambushe uNdlovu njengami kunezibongo ezimbili egameni likaJesu.